Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu mambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Conversation Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Bantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Futhi wenza sure utheliswa iphakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Burberry King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Welcome Dlamini, Shendere Bobo, Si Popo, Si. Ithi le ngoma yabona njengoba nje kule sama le ngifuna ukukuthatha welcome for the first time ngifuna ukuhamba nawe nge-Eastern Cape. For the first time ngifuna ukukubonisa i-Eastern Cape mchanami ukuba inhle kanjani. Yazi sizoya kuphi lapha e-Eastern Cape? Sizoya kwenye lounge abathi se-50-50 lounge. Ila sebesichile khona, it's black and gold. Yazi masingena ngifuna singene kanjani? Sombena nje sesithi ngifuna nje mfethu ulokhu uthi ubonise ukuthi uyiskora yabo, cause ingoma engizoyishaya le brazo iyiskora. Ithi yeah, umen B uzomthola emenshini, imenshini uzoyithola emen B, imen B uzoyithola emenshini, umenshini uzothola emen B, bathi umen B uzomthola emenshini, imenshini uzoyithola emen B, bathi umen B uzomthola emenshini, imenshini uzoyithola emen B. 50-50 lounge uzongithola emenshini mshanami. Take me straight to Eastern Cape. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Eastern Cape usuphila. So besishile 50-50 lounge. Yes, ku black and gold intsha le yandawo. Yabo? Ijwayele ukuletha ama celebrity ngiyavele ke nje. Every now and then ngisho King Ginger naye bazombi. Yo, utholakala khona. King Ginger. Phela mina ngwasenqobo mina. Le ndawo ethu ise Eastern Cape enqobo. Yes, that's why that's why 50-50, that's why 50-50 lounge. Ngobo. Yeah. I'm welcome. Ungangibhayizisi. Mase ngawuyanga kini vele le. Hawu, kahle eyasekhaya. I-50-50 lounge irecruitment lami. Ngoba ngezwe ukuthi 50-50 lounge ifuna ukwakhiwa kodwa basafuna ipermission. Yebo, yatholakala ke ipermission. Phakathi ngathi seChina. Kukhulu utshwala umthetho khona buyi original. Ngoba ngisho namantombazane aphuza khona original. Yeah, ma original yeah. Eastern Cape 50-50 akufiki fake. Yeah, I see. And welcome ngicela mfethu ungangibhayizisi ke masifika elokhuzaneni. Isifiso sami mfethu mase siye eEastern Cape uyobe ungigadile. Yes, 50-50. Ngifuna ukuthi mfethu ungangipholi. So besidla ublack ngifuna nje ugqoke nje ustar black but bayawuthanda ustar black wethu. Hayi ke lapho ngiyobe ngiguqisa okwesongolo lo mshana. Ngithi imen B uzomthola elokishini uzothola umen B. Umen B uzomthola elokishini uzothola umen B. Umen B uzomthola emenshini, imenshini uzoyithola emen. Bathi imen uzoyithola elokishini. Asamsohlukanisa lapha. Febe nje. Bafowethu. Awuyalazi udaba. Puti. Bayoze methi puti. Ngiyeza. Sanibona. Yabo sengiyadingeka. Bayangidinga abafowethu laba ngisebenza nabo. Ninjani sisama ungathuki sister. Ubanika umuntu kama? Kamthandeka. Uthandeka. Uthandeka TK. Ubhuteni bani? Nini. Nhlaka ngiyaxolisa mina ukundisturb nhlaka no sisithandeka bese. Ngabe niyathandana bafethu? Siyathandana futhi ngiyamthanda ke futhi. Yo, sure. Senisikhathi singakanani nithandana nabhuti nosis? Awusekenesikhathi. Sekunesikhathi. Yeah. Abuyawe 6.
mhlawumbe unyaka wesi-6 lo sisaba. Hawu, wena sister ungathi yini oyithandayo ngobhuti njengoba nje senibambelele kangaka kulolu thando leni? Hayi kuthi nje yonke into ama-maintenance uyangenzela, uyasebenza, uyakhona ukunaka, uyabona nje. So wena sister ukulolu thando ngoba uhlale kulolu thando ngoba ufuna i-maintenance. Hayi kuthi nje ngiyamthanda, khona uthandayo nomuntu angakunaki nokumnaka. Isikhathi sami isikhathi sakhe uma engangenile emsebenzini siyahlala nesixoxe siphinde sibe right. And yona lento oyithandayo? Yibo lonto engithandayo vele umuntu wesilisa mina. Jaya mkhawusimele bhuti. Hayi usimele. Ngithanda. Manje ukuphi wena mfethu ekhaya? Ekhaya. Emakhaya khaya. Siswale enkandla. Enkandla. Ngisuke enkandla. Ukuphi inkandla? Uyile engaphakathi inkandla noma ile sondelene noshowe? Leso sondelene neshowe la kancamala kokuzuma. Hawu umkhaya wami ngiseginga indlovu mina. Ngiseginga indlovu mfowethu. Manje usuka kwamiyesa yini ngapha ngakithi? Phela ngakithi mfowethu mawufika nje sikubukisa nje umuzi kaBaba. Qala nje njengezivakashi uqala uyobona umuzi kaBaba. Usuke waye enkandla? Sengeke ngamvakashela. Wayithanda indawo? Angayithanda inhle kakhulu. Inhle kakhulu. Yeah, ngithanda. Hawu siyabonga. Ngiyafisa nokuphindela nje futhi. Hawu siyaphindela December. Phindisela ingane bhuti, phindisela ingane. Ngizomuyisela awu. Wena bhuti wami ngicela ukubuza mfethu. Ikhona yini mhlambe into ongafisa ukuyixolisela ku my sister mhlambe nje kulolu thando leni nje? Sabe ngayixolisela nje kuyena. Yeah. Mina ngibona yonke into iyahamba kahle nje athi yonke into. Ayikho into odinga ukuyixolisela. Ayikho nje ngibone nje ngoba ngiyamthanda futhi nawe uyangithanda futhi. Wena siswami uma ucabanga ikhona into odinga ukuthi uyixolisele noma mhlambe nawe ubona yonke into ishiblika njengebhotela peanut butter? Hayi nothi ibhotela impela peanut butter. Ungaxolisele ukuhamba kahle. Konke kuhamba kahle ne and uyamthanda? Ngiyamthanda shema. Ukhona yena nasese omunye umuntu othandana naye ngaphandle kabhoti? Hayi akekho, angizwe ngaze ngacabanga nanokumchithela nje nokumngeke ngiyenze futhi lona. Uthanda ubhuti lokho? Cha angithi mbuzo angithi nawe siyaphendulana. Uthanda yena kuphela? Angithanda yena kuphela. Yeah. Futhi angisoze ngambani. Awusozwa mbani? Hawu. Uyamuzandela? Ngiyamuzwa. Wena bhuti ukhona yini umuntu mhlawumbe ohlekisana naye ngaphandle kwakhe? Ngeke ngihlekisana naye nje kuphela nje sengithembele kuye sabe ngiyamphotha. Uyuthini besimame mhlambe mabedlalisa la kuwena bekukhuzela? Uyi wena ngoba ngikhizo ngiyayisho ukuthi yini nomuntu. Uyi. Afuna kumosha. Afuna kumosha ngeke. Ndoda. Manje abakuhleki nje omamazi mase bekubona ukhala kuqala nje ukuthi bayebona vele ngihamba naye nabamazi ke. Bayamazi. Bamhlonipha futhi. Hlonipha futhi. Uyamthanda ne? Ya ngiyamthanda nasikhathi la futhi ababanga nayo inkinga naye 5 ekhaya. Yeah. Babanga nayo inkinga nayo. Futhi ngicela umuphi yakhe mfethu umtshele ukuthi uyamthanda. You will never know. Maybe it's the last hug. Cha ngiyabonga kakhulu cha ithi ngimdedele bafowethu bangaze bethi abantu ngaba nomona ngakufica ngaphansi kwesihlahla uyidlale nomuntu wakhe anti step uyabona. But mfethu before ngihambe kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test lasishintshana khona ngeincingo. Wena unika umuntu wakho ucingo lakho nomuntu wakhe akunika ucingo lakho ulicheck ku WhatsApp ku Facebook nakuzo zonke lezi zinto zokuxhumana ezikhona ukuthi uhlekisana nabo bani. Angithi wena unankinga ngoba akekho umuntu ohlekisana naye so ungamnika ifoni yakho ngokukhululeka. Anginankinga mina ngamnika ifoni yami. Hayi ngizongwazi bi. Kanti indaba bayi. No angithi shintshana amafoni uthi ithi indoda yakhe ayinankinga. Asithintelana amafoni. Phela ngithintelana amafoni kodwa uthi yena kanankinga ningawashintsha manje because kanti wena sesikhona into efihlayo. Ayikho kodwa manje ngikwazi. Angwa? Ayikho into engifihlayo. Abhuti ngicela singashintshani ngamafoni. Hawu kanjani manje akumina phela othe shintshana namafoni umjida wakho uthi akanankinga. Mfethu yindaba umuntu uzizwa kanjani nje umuntu wakhe sengasha kanje? Sengiyayibuza manje nami uthi ngoba nathi mina ngamnike yami. Yeah. Angimnikeze kodwa azokuthola phakathi engangibuza lutho. Kanjani azokuthola kanjani umchazelele into oyishoyo ubambe welcome mfethu. Cha phela ngithi uyena uyifunile ngesifoni. Yeah. Engangibuza lutho ke mina kuzobe kuphakathi. Kanjani ngoba kuzobe kuphakathi kuzobe kubhekene nawe. Mina kubuze kubani akubuze kubani ke mengakubuza kuwena azobe kuthola. Kodwa bhuti ngathi uyasixabanisa ngamafoni. Usengitheni mfethu? Usetheni? Sengitheni? Ujwayele ukuthinta ifoni yami baby. Ngiyathinta. Cha yini eyinkinga? Ayithe yakho nami yami yakho.
ngesasho njalo kwathi okwami okwakho nokwakho kwami Okay, uzongibuza lutho. nekubuze lutho kanti khona ukufihla yona Hawu Angukho lutho. manje ngike hawu letha welcome indaba hayi soqala ngeyakho sogcina ngeyakho yazi ngoba ngiyakubona ngathi usadinga ukuphefumula yabo ya eyakho le bafu ivule bhuti nakya dango ayish ya cela ubambe indaba sister ho nyusa phone no WhatsApp sister no WhatsApp mase ngithi type la utype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lamanye amantombazane la ungitshela ngoba yiwo la wazobelala nomuntu wakhe angizwe ukuthi ngithini. All right, my name is King Ginger Cream Dela Cream. You're on WhatsApp right now when you're about to tap the trend. Sukuma siswami. Sukuma. Waza ngapha ngimini. Yeah, sorry. Type lapho uthi I love you. Sure. Abakushayele yini wena bhuti? hayi mina bengabe Awushwayele nje. angijwayela hayi Khuluma nje. Sengithathe. Vela bani? Sengithathe. Vela bani? Vele igama lami Sithando. Vela igama lakho. Yebo Sithando. Delete lapho. Utype uthi ngiyakuthanda. Yeah. Vela ba. Akuvela mina. Delete lapho. Utype uthi money. Mani. Yeah, money. Imali. Okay. Mani. Yes, sengibhaleni. Khuluma. Vela ba. Akuveli lutho. Ha. Delete lapho. Type uthi condom. Ya hayi kumele ngiyibuze put ne condom because I condom iyagqokwa yabo ya. Hayi, akuveli lutho. Akuveli lutho. Delete lapho. Thani come outside. Utho. Ngengithole lutho. So. Khuluma. Akuveli lutho. Yebo ngibona. Oh, ngicela ungidilithela. Ngicela ungitypela ngesiZulu uthi ngiyakuthanda. Yeah. Bebhuti. Kulezi zinto zokuxhumana udlala nini? Ngiyavela. hayi ngidlala WhatsApp kuphela WhatsApp Phela ne? yeah WhatsApp kuphela Ngivela ba? Vela mina kayibhalele mina. Delete. Faka le emoji le yebrinjolo. Yeah, ibrinjolo. Ufake emoji yepentshisi. Ufake nale emoji yalamanzi la uthi bo impophoma. Shesha seswami ish. Ngiyasebenzini. Phela ba? Akuveli umuntu. Yabhora mfethu ifoni yakhe yezwa. iyabhora Yeah. uyazi naye Yabhora. Ngishayise ngovalo bhuti. Ngishayise ngova. Ne? Eish. Ubuyitshelani? Bengitshela ukuthi lapho khona uzokuthola intombi yabona mhlawumbe ayibhalelayo. Ish. Alikho elinye igama ufuna ukuchecka ngalo. Awudelete la ufaka iheart nje yodwa ebomvu. Ubone ukuthi mhlambeke uvalo lakho sisangalisiza yini. Uyambona ukuthi uyafisa ukuthola ukuthi uyacheat lapha awucheat wona. ngiyambona ngiyafisa ukuthi Hayi. Kusafana. Akunamithi. Uzizwa njani njengoba ubona indoda yakhe imsulwa njenge-under kaJames? Angizizwa ngijabule kabi kakhulu kabi yo. Ngiyabonga baby kodwa masifika endlini ngizokubonga kahle. Uzombonga kahle. Ihe masifika. Clean kwa. Yeah, okwamanje ayasiyeke. Ngiyabonga senda sami. Yabonga ne? Yebo. Nikufoni yakhe. Yeah. Uzwile uthi usazokubonga. sazo Endlini uzobona wena yo. Endlini uzobona kahle. Helicopter. Somebody on top. yeah nami uzombonga Now uzombonga. yeah Awugobe kugijinyiswana ngehubhani ke lapho. Mhlanje uzobe kumnandi impela ke endlini. Uzolayitha ucricket. Awu, andike yo. Tanda. Wanish, ngiqale ngipheke nje Yeah. bese ngiyabona nje. Umbongiso umenza bhongiso kwembongolo nje yami. Yeah, khiqize lo yeah, vula ke la. Hayi cha wena mfethu yazi kumnandi uba unokubonga nje. Kuthiwa thumela induku yethusi. Ungatatazeli. Na WhatsApp mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama labanye osikhotheni la ungitshela ngoba yibo abazobe besophoza umuntu wakhe ngizobe usingithini. Yeah. Okay guys, my name is King Ginger Cream Dela Cream. You're on WhatsApp right now when you're about to start the trend. Type lapho uthi I love you. Abakushayeli yini girl.
Hayi lutho bengakangishilo. Bengaka-try. Abengishilo. Bengakagagi. Yebo. Yeah. Sivela ba? Khuluma. Vula. Akuvele umuntu ne? Okay. Delete lapho ngicela ungithaphela uthi ngiyakuthanda. Engakashiti. Akuvele umuntu ne? Oh, ngithi uthi akuvele umuntu. Vela ba? Akuveli. Hawu. Yazi. Ngicela ungidilithele lapho ngeke sengithanda uba serious. Type uthi mani. Hawu. Mani. Indaba yini? Vela ba? Bona igama laSibusiso. Nakho ke Mabura. Sibuda. Ekuse, buyela la, phuma kuSibu. Konke ngikhumbulile. Delete. Type uthi I love you kanje uthi I uthi LUV uthi space uthi you. Ya kanjalo. Awuthaphe kanjalo. Akwazi lamagama o2. Mase gejene lesithathu. Cha. Vela ba? Sibuda? Ngifuna ukuvela futhi manje. Sibusisa akekho. Precies. Manje ngibongane ufuna ukuvela ubongane kana nje futhi. Ubongani. Shuthena nabongani bayathandana. Sibusisa umuphi imali. Phuma lapha, thapha uthi sex, sibone ukuthi akaveli noMabura. Ubongani noSibusiso obani lapho indaba ucabanga ukubaleka. Hayi ngeke akubambe. Ngeke. Ngahlaba nje ushone phansi lemfuleni. Yeah. Khuluma mfethu. Kwavela uthami futhi. Nazo. Isizweke. uSibusiso, ubongani, uThami. Kodwa bengikhaze ngathi uzokuthola lapha efonini ungangibuzi lutho ngithi. Ngithema yini kwavela uthami manje. Ngithe ungangibuzi angibazi. Ifoni angithi yami. Bafana. Wala ngibuza lo mbuzo ngithe ungangibuzi ngithi uzokuthola lapha ngithi ngintshela sangifuna ifoni yami nawayithatha. La ubhuti ngakhiyo ngathi nawe uyasiqabanisa. Ngani awungifaki hayibo sisomdami hayibo. Ungangifaki nje endabeni zakho mfethu. Wena ungangifaki nje endabeni zakho angihlangani. Ubani lona ukuphumpela ukuthi ufihlana epakeni. Angimazi baby mina lo muntu angimazi sikazi. Ubani uThami? uThami awu umngani kasisi wami lo. Ubani ubongani? Hayi ngangesitolo laphana kodwa ngisenzanga lutho. Ubani uSibusiso? Serious. Awu ngicela sibhude ungangibuzi imbuzo emngaka wayiveni. Kanti kwenzakalani sisi wami? Wena shuthi ujwayele nabantu abawu4 ngoba nobhuti phela naye uyathandana naye. Abanye bhutama angijoni. Nenzani? Bakushela. Oyedwa ubekangishela omunye ngangifuna ngithenga lo drink because wayengangithengelanga lalishisa la ngesemsebenzini kodwa ngezanga. Hayibo wena manje usupholiswa idrink kuphela wena uyingane idrink wenzalo yedrink wena. Malishisa ilanga. Sithanda sami ngiyaxolisa. Uthi ngifihlana epakini yena ke. Mefuhlana epakini wena yabona lo ukuthi uthatha izitayila zakho uyifundisa lembulications amadoda akhe la ukuhlala epaki ukuthi nithandane nijole epaki usefundisa lezi nayi zakhe kodwa bhutami ngathi nawe nje ngani indaba uthatha izitayila ikaMfowethu uyoyifundisa labo masaka labo ojola nabo uyamthanda nje my brother. Yebo ngiyamthanda. Ubongani uThami uSibusiso ubongani kusonto into etheni kwakuyinto nje yakwaba usuku lodwa yashesha phela yaphela kanye nedrink. uThami ke naye bengaze ngimqome nakumqoma nje ngiyaxolisa samapela. So wena noThami nenzani shuthi njengoba ungamqomile niyasizana kunensiza abantu eniyenzayo yini kune operation ikhulumele bhuti ngeke lo ngikhuluma nentombi yakhe yakhulu yaphawula la ikhulumele mfowethu. Uthi bhutami wena ufaka umuntu wami umoya bukuthuli wena ufuna ekhulume yini manje ngizongitshela ama-secret akho wenzayo la angefana ngesivele into engekho bengize ngiqhubeke ngiyenze. Uthembe kanjani ke manje? Hawu Ngokuthemba kanjani ngiphendula ngithi nakuthembe kanjani manje? Wena yini ofuna ngiyenze ukuze uzobona ngithembekile? Ungiphoxile nje. Hawu ngiyaxolisa siyabona ke bhuti. Hayibo. Hawu bhutami siyabona. Sesami ngicela yabo sami singangali ngiyacela. Ngicela ungalokho ungifaka kulezi indaba zakho seswami. Oqala bengingekho mina uhamba uvuma yonke lento. Ngangekho uphuza udrink osheshayo. I one night stand cold drink. Akona nanobhiya, idrink, intoboni icoke. Awuyikhokhi. Hawu bhutami buka imibuzo yakho ngiyacela. Uyishiya endlini yanti ngiyayithenga endlini lokho. Cabanga ikhekhe lakho mfethu liyo dika ngekho. Yayiphile ifridge ngakhohle ukutshela iphelile. Kanti yini mfethu awusaphileka ukwazi ukuphila ngaphandle kwecoke? Lalibalela ilanga. Uyazi na uthi imali bayilanga ngiyengiphuza icoke nje.
Sandra sami Abambulele umuntu wakho. Bangaki ke abamthengela icoke uma ungekho uhluleka ukuthenga icoke. Shona ngisemthenzeni vele usabuzenzela nje manje. Sandra sami angaze ngenze lutho. Akaze bengenze lutho ngempela. Abakwenza ngalutho kwaba yilo suku nje kulephutha lecoke. Yebo kwaba yilo nje kuphela Sandra sami ngiyaxolisa. Ngisakuthemba manje azokuthemba kanjani? Ngiyacela ngizozama ukubuyisa ukuthi ungithembe ngiyacela Sandra sami. Ukubuyisa kanjani? Ngizobona ukuthi ngenze njani ngiyaxolisa Sandra sami ngiyakuthanda mina uyazi na ukuthi kade ngakuthanda ngicela sangixabanisa ubhuti lo. Hayi Cha sobhuti noma ile lezinto engijwala ifonini. Wena boza uthi ifona ngazo ukuba kaQhundanga uhlezi Uzofika uzokube ningipho. ngiyaqolisa. Shithe bebele uzobe begqishelana ukuthi kube yikesi. Beze kube yikesi lecoke. Ukuthi ngiyaxolisa ubhizi ngiyaxolisa ngapha nawe uyakhuluma. Sengithule. Awu usanda sami mina ngiyaxolisa ngicela ungamlaleli ubhuti. Oqanja ngimazi nakumazi ukuthi bayaphi la sihlalele. Ngiyaxolisa mina Sandra sami. Izitayela zakho zasepark uzenza nalabafana labo. Uzenza nabo. Futhi banga kanjalo ngicela sendi first xoxe kahle endlini. Futhi ubhizi nothamba ngisemsebenzini. Ngicela sixoxe kahle endlini ngicela. Ngokuxoxa kahle ubhuti engasekho ngcono wami. Hawu indaba ungafuni ukuyixoxa manje phela silane le ndaba phela ikhishwa yimina. Fanele ngabe nami ngibhalela ngisilima ke nina. Uyabona intombi ngiyacela ngiyacela ukuthi ukuthula kancane. Ngicela ukuhamba nesithando sami ngisolungisela hamba nangendaba uhambani. Sambisana sami ngiyacela Sandra sami ngicela sambe. Ungangincishisa Sami ngiyacela Sandra sami ngiyacela Sandra sami sambe sonke ngendlela. Uyongcengana endlini uyongcengana. Ngofike ngikhulume yonke into masifika endlini ngiyacela. Sandra sami ngiyacela Uzomfica endlini ne? Yami nikufoni yakhe. Hamba uzokufica endlini phela. ubhuti. Yini? Safuna ukuchila siqoqe njengamajita. Sokufica endlini. Sawuqhubeka futhi jona lengane njengoba ikonsilima nje azokubulalisa lo mntwana. Achita u4. Izongibulalisa serious. Yini unesibhamu input? Mawukuthi unaso isibhamu mfethu sokuyigada uright ukubulalisa lo. 4. And bengazi yazi. And uyazi ukuthi shuthe umuntu wakho sehlanganisa ikesi lonke elobe mginqa nje ngo drink. Okay fish. Ya ibhodlela nje le drink. Ibhodlela nje le drink. Wena ukho. Yo yangibhale chekere. Ngithatha phi lo? Angisingithatha le nami endlela ngakhona. Sorry mfethu. Buka into izitayela zakho zasepaki zonke useyinika bonke labo sikhotheni. Seyinika bona manje mina ngazi mina la. Hayi lento kambe nijona mfethu uyangibonga kuba ngifika ngala ngabe ubuzonye besazuqhutha lo mntwana. Uyambona ukuthi unabo ubugejengwane. Futhi besazoba add abanye kushuthi ilokho 8. Unabo abanye abakhansela uzwile ukuthi abanye abenzanga lutho kwakuyinto nje yosuku shuthi umqhufuziswa nje. Futhi lokho nje ya wena silima la. Yangiphoqa ngeke sokukhona bangifike endlini kahle. Usazokhuluma naye? Yeah, uzothini. Hayi hamba naye mfethu angihambi yedwa ngaze abanjwa amaphara mfethu. Hamba naye mfethu. Wazibamba. Hayi ne? Hey sorry dog eh. Sorry Putezo. Sorry mfethu. Ngathi ngiyabona sengithola nomabhodlela. Ya ukama lale ngane umabhodlela. Ngebhodlela nje le Coca-Cola. Ukwazi ukudlala umgijimiso. Umqhumiso. Umqhumiso. Futhi ba! Ikhokha. Awungeke. Awumina ngawo. Ay. Uyabona nje lo mjito usayo incenga lengane usayo icela kuphela mayithwarelo kupariratane kita urekela case yakho ukhu. Oh. Kuphi khona emkhoshweni. Hawu in the river hayla. Awungeke. Hey ngeke. Ngeke. Kanti sanifebela yonke into. Ha? Kanti le mpahla ikwazi ukuthenga yonke into. Phela baningi abantu abanezimoto. Ngayo lo mqophoziso. Baningi abantu abanemizi. Ngawo lo mqophoziso. Baningi abantu abarich. Ukuyimanje base Dubai. Bahlele ngawo lo mqophoziso. Nangu omunye owomile. Mayibona ukuthi uwomile ushawa ile mpahla le and akomelanga ubhiya. Womele nje ikhokha. Uyithole ngawo lo mqophoziso. Hayibo. How? Ngathi ngiyabona njengoba kuDecember. Welcome. Ngathi sinenkinga entsha la. Ngathi sinenkinga entsha bhuti lento ngathi thenga yonke into. Ya. Iyathenga mfethu ngoba
yi-drink lo mntana uyitholile ngomqophoziso kunabantu abaseDubai abaseLondon kuyimanje ama-holiday shilayilayi kunabantu abaney'moto shilayilayi imizi shilayilayi amaflethi shilayila irenti shilayilayi igrosa shilayilayi ama-iPhone akhona khaya hawu shilayilayi iPhone 17 shilayilayi hawu ima njengoba siya kuDisemba kunabantu abafuna ukugoduka babuyele emakhaya kade befunda shilayilayi mayifuna ukubuya ngoJanuwari shilayilayi emakhaya ikhehla elidala ukhonkolo wekhehla umuntu ebekade engamcabanga ukuthi angajola nayo kodwa ngenxa yokuthi sefuna ukubuyela egoli shilayilayi akasabuki noma bemcindezela libhizi lemqwequ usevala amehlo ukuthi ngiyoqeda nini ngibuyele egoli shilayilayi okomfana nkosi yami ubhizi lapha sekuhlele kwi-SUV kamama umdala shilayilayi ungibambelela shilayilayi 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 yoziphele shilayilayi take me home shilayilayi Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake